Mina ngishaya ama-round awu-2. Mengishaya iyodwa manje engiyoyithola ngesonto elizayo. Baba omdala kangaka okhuluma amanyala. Awani lawo ma-round osukuwashaya wena. Nesiso esingangethuna lomntwana. Nomlomo ocijile emkhulu ngawani lawo ma-round. Usuku senzani kulawo ma-round? Namehla amnyama ngiyabuza mkhulu. Besingekho isidingo sokukhuluma ngama-round. Ngoba siyakwazi ukubona ukuthi awukwazi uyenza lento okhuluma ngayo. Awusebenze lokho. Usebenze lokho. Baba udokotela, usumdala musungaka. Uyeke indaba yama-round. Awuzihloniphi. Umdala ungaka. Ikhehle liphinki.